Bayababaza, bayasibuza, bafuna izimpendulo bathi, ingabe laba bantu bomdabu baqhamuka kephi nomhlaba? Bathi kungani behluke kangaka? Ngathi kubo, thula ngikuphendule. Thina singama-Afrika, sazalelwa e-Afrika. Siyahluka ngoba asikhulumi izilimi ezifanayo. Sinezinkolo ezehlukene, futhi amasiko nezibongo zethu azifani. Bayababaza, bayasibuza, bafuna izimpendulo bathi, kungani nigqoka kahle kangaka? Kungani nihlonipha kangaka? Ngathi, lalela. Phela thina safundiswa kahle. Abantu abadala bangabazali kithina. Njengoba sihluka kangaka ngokwamasiko, kufanele siveze ubuhle nokubaluleka kwemvelaphi yethu. Sifuna nithi, baze babahle eNigeria, sichazwa yile ndlela ababopha ngawo amaduku. Niphinde nithi, cha, izintombi nezinsizwa zaseNingizimu ziyawahlonipha amasiko. Bayababaza, bayasibuza, bafuna izimpendulo bathi, kungani le Afrika inhle kangaka ingafani no-South America no-Asia? Bathi kungani nihlala nizilwane emajaridini enu? Ngathi kubo, hayibo, phela umdali usenze abakhethiweyo. Imifula nemifudlana ibuzwa kwelakithi. Lokhu enithi ama-Big Five nezintaba ezinkulukazi njengo-Kilimanjaro zibuzwa kwelakithi. Imfuyo kithina ibaluleke kabi ngoba iyiyo ekhomba ukuceba kwezwe lethu. Qhubeka ubabaze ubuse kodwa uhlale ukhumbula ukuthi singabakhethiweyo, singama-Afrika, sibahle, sadalwa ngendlela yethu futhi siyazigqaja ngokuthina. Qhubekani nibabaze nifune izimpendulo ukuze nigcine nithabathe okuhle kodwa thina. Andile imbongikazi yamandala.